Siyaqhubeka incwadi yesambulo chapter 3 sifunda ngebandla lokugcina ibandla laseLaodikiya. Ibandla laseLaodikiya. Now kunezinto ezimbalwa engifisa ukuthi mhlambe ngiziveze ngebandla laseLaodikiya. Singakhohlwa njalo masifunda lokhu ukuthi amabandla la ayisikhombisa uJesu akhuluma ngawo. Amabandla awekhona ngesikhathi incwadi yesambulo ilotshwa yabo around AD 96. Amabandla awekhona futhi uJesu wakhetha lamabandla hayi ngenxa yokuthi mhlawumbe adumile kunawo wonke amabandla, hayi ngokuthi mhlambe iwona kuphela amabandla awekhona eAsiya. Awekhona amanye amadumile kunala futhi awekhona amanye amabandla awekhona eAsiya ngaphandle kwala. Awekhona futhi amanye aweseduze kunePatmos kunalana amabandla ekhulunywa ngayo njengamabandla eMiletus kanjalo. So lamabandla uJesu wakhetha ngoba wabona kungamabandla anama-characteristics, anezinto ey'thile ezizobe zisebandleni lakhe ngey'gaba zesikhathi kuze kube sekugcineni. So ibandla Efesasi walikhetha izibandla lokuqala ngoba lalinama-characteristics ahambelana nebandla lakhe uJesu ngokuphelele nje worldwide. Siyibona leyo nto ngalezo zikhathi lezi ze-Ephesus. So kanjalo ngokuqhubeka uya koSmina, yabo, nalo ibandla laseSmina lakhethwa ukurepresenta the second phase yebandla likaJesu. Now neLaodicea nayo kunjalo. Now just historical background kunento engifuna ukuyikhuluma nje eLaodicea, so amazing lento engizoyisho. Historical background. Now bengikhuluma about iLaodicea, historical background ukuthi iLaodicea yayihleze vele ikhona kwi-history yabizwa after igama lomuntu kuthiwa uLaodice, igama lakhe Laodice 1. Now liyaqhubeka leli dolobho kuba khona until kuze kube khona ibandla likaJesu lapha eLaodicea. Now into emangalisayo ngale ndawo iLaodicea is that ngomnyaka u-AD 66, nyaka u-AD 60 or AD 66 kaba khona earthquake la mawufunda kuthiwa i-city yonke yabhujiswa yilo earthquake. Can you imagine earthquake enkulu kanjalo? So yasheka i-city yonke le earthquake leyo. Now kwasala nje okuncane kulokuyona le ndawo le city Laodicea. Now the amazing part iyathathekisa abantu kakhulu ngayo indawo eLaodicea is that ngesikhathi se-destroy earthquake kwafika amanye amadolobho ezama ukusiza iLaodicea and ukuthi iLaodicea rejected all outside help, yabo. Bathi cha bazozakhela bona idolobho labo kabusha bazoyisiza bona, and kancane ukuthi ngempela they rebuilt again the city. And iLaodicea ngaleyo ndlela was famous for ngathi i-self-sufficiency futhi nani ne-pride idolobho lakhona. Siyayibona leyo nto. Now kwaba i-characteristic lena egcina ibe sebantwini abaningi bakhona eLaodicea. So even nasebandleni-ke eliseLaodicea, ngoba ibandla laseLaodicea likaJesu it was made up of lalenziwa ngabantu baseLaodicea endaweni. So bebenayo le characteristic le self-sufficiency. Can you imagine kune-earthquake nithi abantu bazama ukunisiza nithi cha asifuni nosizo oluncane kubantu, sifuna nje ukuyisiza thina, sicele nisiyeke. And ukuthi lenza kanjalo leli dolobho. So it was very famous for that. And not only that, iLaodicea kwakuyindawo yayinengcebo kakhulu. La esithombeni njengoba ngivezile ngiveze kahle kahle an amphitheater. Amphitheater yilezi ndawo la kuthanda ukwenzeka khona ama-games. So yayinengcebo, babethanda kakhulu i-pleasure, yabo. So kulama amphitheater wakhona kakufike kube khona-ke those pleasure games, zonke nje lezo zinto, leyo entertainment leyo. So kwindawo nje ethanda kakhulu kumnandi, indawo enengcebo because they refined gold. Siyabona leyo nto. So it was a very prospering place and yayidume kakhulu for ingcebo yayo ne-self-sufficiency yalo. Now uJesu seyisebenzisa-ke ibandla ekuleli dolobho ukusymbolize ibandla elisesikhathini sokugcina. And one of the things iLaodicea yaziwa for yona, yaza ngisifakanga isithombe sakhona,
was the lukewarm waters zaseLaodicea. I wish bengisifakile the picture bese beniyobona. Kukhona ama-hot springs, I'm sure sike sizwe ngamanzi aphuma imithombo le isiphethu, but kuphume amanzi athande ukushisa, yabo. So eLaodicea khona i-hot spring enjalo, and then they would actually take lo manzi lawa ashisayo and then abehamba ngamapayipi. Nanamhlanje asekhona some of those pipes in the ruins zakhona ukuthi la kakunamapayipi. It's in modern day Turkey. And ngoba abehamba i-distance ende, awethi amanzi masefika kubantu ehamba amapayipi, awefika sewethe ukuphola, but akawabandi ngoba vele futhi akaphumanga ebandla. Siyibona leyo nto. So awathi mayefika kubantu afike engashisi, engabandi, kodwa esuvivi. Siyibona leyo nto. So iLaodicea kwakuyidolobhe which was famous for i-wealth yakhona, self-sufficiency, and also amanzi wakhona awesivivi, lukewarm water. So kuyamangalisa kakhulu ukuthi uJesu lezi zinto ayikhulumayo kuleli bandla eLaodicea izinto zazikhona ngempela, yabo, kulelo bandla lokuqala. Manje sesikhuluma ngathi ngoba yithi abantu bokugcina, yabo. But kulelo bandla ngey'khathi zakudala leli uJesu wayekhuluma ngalo, esenza isibonelo ngalo, ngempela lezi zinto zazikhona, yabo. Lokhu ukuba nempakamo nokuyibona uphelele, ngesizulu singaze sithi ukuyitshena. Siyayibona leyo nto, bayitshena ukuthi ba-right kodwa bengekho right. So zonke lezi zinto zazikhona kubantu baseLaodicea, futhi ngiyacabanga ukuthi nakubantu baseLaodicea ababesebethi bamukele uJesu, lezi zinto zazikhona impela. All right, ake sifundeni-ke amavesi akhuluma ngayo ibandla laseLaodicea. Now sesibone i-historical background. Now before sifunde futhi mhlambe amavesi, ngizokusho nalokho. If siyakhumbula kwisifundo sethu sokugcina besifundele ngebandla ePhiladelphia. Now iPhiladelphia kwakuyibandla la kwakuqala khona ini ukwahlulela, siyakhumbula. Ibandla la ngingathi lalime emnyango ngoba yila uJesu wayethi uyena ophethe ukhiya wendlu kaDavide, siyakhumbula. And masifunda kuPsalms 122 verse 5 sathola ukuthi indlu kaDavide yindlu yokwahlulela, and ukuthi uJesu uphethe ukhiya ukuvula leyo ndlu kaDavide, futhi uzoyivula akekho umuntu ozoyivala. Siyayibona leyo nto. And yila futhi kwibandla lasePhiladelphia la uJesu wayethi ngibeke phambi kwenu umnyango ovuliwe. Mase senza uphenyo encwadini yesambulo ukuthi ngomubo umnyango ovuliwe encwadini yesambulo, siya kwincwadi yesambulo chapter 11 sithola kuverse 19 ukuthi hawo nangu umnyango wetempeli uyavulwa. And umnyango wetempeli akuvulwa nje noba yiliphi itempeli, kodwa kuvulwa indawo engcwele. And siyazi ukuthi lokho ukuqala kwani kokwahlulela, njengoba sasifundile last week ukuthi ukwahlulela kuqala uJesu engakabuyi, kodwa lokhu ukwahlulela yilokhu kokuphenya kwey'ncwadi. Siyabona leyo nto, ukubuka iy'ncwadi, njengoba lithi iBhayibheli kwincwadi kaDaniel 7 kuthiwa kwahlala ukwahlulela iy'ncwadi zavulwa. Siyabona leyo nto, ukubuka kwey'ncwadi ukuze athi uJesu uma seyifika afike yena seyiphethe ini umvuzo, seyivusa bakhe seyibhubhisa abangamfuni. So kunjalo ukwahlulela sekuqalile, kwaqala ngonyaka u-1844. So that's why sithi ibandla eLaodicea yona liqala ngo-1844. And yazi leli gama lithi Laodicea lisho ukuthini? Lisho ukuthi like this is now the meaning, i-meaning yalo igama uqobo ubuka ukuthi lezo zimangalisa kanjani. I-meaning yalo igama lithi Laodicea isho ukuthi abantu abahlulelwayo, a people judged. Seyizwa leyo nto. And ngempela ibandla lokugcina eliphila ngelesikhathi la sekuqale khona ukwahlulela kwakuphi? Kwasezulwini. Kwasezulwini. Very very amazing indlela uJesu asebenzisa ngayo ama-symbols, nendlela lama-symbols akhuluma ama-message amangalisayo, ajulile kakhulu. Now singaqala-ke sesiyayazi-ke, this is just a brief introduction to iLaodicea. Now singafunda kamavesi akhuluma ngayo iLaodicea. Siqala kuverse 14. Ngicela siqale kuverse 14 siqhubeke nayo sizoma kuverse 21. Nakuyo ingelosi ebandla laseLaodicea loba ukuthi
Nakhu akushoyo u-Amen, ufakazi othembekayo noqinisileyo, ukuqala kokudaliweyo kaNkulunkulu, uthi, "Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi, kawushisi." Sengathi ngabe uyabanda noma ushise. Leli sime la Ngakho-ke, kancane. Bengicela sime nje kancane. Uyayizwa le ndaba? Ngifuna nje sibone ubufakazi balezi siyikhulumayo. UJesu uma izazisa kuleli bandla, uzazisa njengobani? Uthina ubani? Uwu-Amen. Siyayizwa leyo nto? Na u-Amen bazalwane, ngicela ukubuza ukuthi u-Amen leli gama lithi Amen lijwayele ukusetshenziswa kanjani nini? Ekupheleni ha khona Hey. kwesinye isikhathi siyasho Angizwa? khuluma nanhlanhla hayi ungasho bengithi mina ekupheleni masikhulela bese sithi amen akube njalo. Yebo, uma uphenya nje ungenza even ne-word search eBhayibhelini, igama elithi Amen lijwayele ukusebenzisa ekugcineni. Nompostoli uPawuli ujwayele ulisebenzisa kakhulu uma seyiphetha iy'ncwadi zakhe ayibhalile. Ya igama nje vele kusukela kudala lalisetshenziswa ukuthi ekugcineni komkhuleko, noma ekugcineni mhlambe kokubingelela, konke nje kanjalo. In fact, unento engifuna uyi-confirm nje like incwadi yesisambulo. Ake sitheni incwadi yesisambulo 22 verse 21, asibukeni 22 verse 21. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu mawube nani nonke. Amen. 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 Now lokhu bengithi asikubone ngoba u-amen usetshenziswa ekugcineni. U-amen just means ukuthi akube njalo. Siyayibona leyo nto, akube njalo. So let it be. Okanye umuntu uma ivumela into leyo. Now uJesu kungani pho kuleli bandla ezi-introducer njengo-Amen? Seyizwe leyo nto. Ngamanye amazwi uJesu uzama ukuveza ukuthi manje ngikhuluma kubantu bokugcina. Seyizwe leyo nto, ibandla lami lokugcina. Because sabona sifunda ukuthi kuwo wonke amabandla indlela uJesu azazisa ngayo. Leyo ndlela azazisa ngayo ine-message ethile. Yabo. So njengobethi nje usho u-Amen, ufakazi othembekile noqinisile. Now uJesu uthi u-Amen ngoba ukhuluma nebandla lokugcina, njengoba u-Amen usetshenziswa ekugcineni. Njengobethi ufakazi othembekile, siyazi ukuthi kungani bazalwane. Mhlawumbe singalibhala phansi leli vesi, asizuya kulona ngenxa yesikhathi. Kodwa uma ufunda kwincwadi yeZaga 14 verse 5, iBhayibheli lithi ufakazi oqinisileyo nothembekileyo ukhuluma iqiniso. Kodwa ufakazi ongaqinisanga noma ongathembekanga lithi iBhayibheli ukhuluma amaphutha. Sengikhohle ngesiZulu ibeka kanjani. But ufakazi othembekileyo lithi iBhayibheli ukhuluma ini? Iqiniso. So ngamanye amazwi uJesu uzazisa kuthina njengalo okhuluma ini? Iqiniso. Now do you know why uJesu before asitshele nokuthi yini inkinga yethu njengabantu baphila esikhathini sokugcina, kodwa uqale asikhumbuze ukuthi yena ulo okhuluma iqiniso. Siyazi ukuthi kungani bazalwane uJesu ezazisa njengomuntu okhuluma iqiniso. Yingoba uJesu uyazi ukuthi lokho azokukhuluma uthanda ukusinda. Siyayizwa leyo nto? And kuzoba nzima ukuthi sikukholwe. So before akukhulume uthi, niyazi bantwana bami ukuthi amanga ngiwakhuluma ngisho. Uyabona sengine-imagination yomzali ezosho kanjalo ebantwaneni bakhe. Nake nangizwa ngikhuluma amanga, kade kanjalo mhlawumbe umzali. Angisho niyazi ukuthi njalo ngikhuluma iqiniso. Solo-ke nabakhona. Andikazi ningizwe ngikhuluma amanga, ngisho nokujoka ngamanga. Bathi abantwana yebo. Now ngicela ukunitshela enye into. Now uqala kanjalo umzali uma izokhuluma into abonayo ukuthi kuzoba nzima ukuthi bayikholwe. So noJesu uzi-introducer ngale ndlela ngoba vele le nto azoyikhuluma izothanda ukusinda. Now ziningi ezinye izinto njengokuthi uJesu ukuqala kwendalo kaNkulunkulu, ngamanye amazwi ungumqalisi wendalo kaNkulunkulu. Kunesizathu sokuthi kwibandla laseLaodishiya, ibandla lokugcina,
uJesu azazise njengomqalisi wendalo kaNkulunkulu ngamayimazi njengoba lisho iBhayibhile kwincwadi kaJohane 1 ukuthi uJesu uye owadala, ngaphandle kwakhe ayikho into eyenziwa. So without uJesu ayikho indalo basically. Siyayizwa leyo nto? Now do you know ukuthi why uJesu kwibandla laseLaodicea ezazisa njengomdali? Yingoba ngonyaka u-1844 angiyosibonile la kwi-chart, cela ukuthi ngibuye ngiyishere futhi siyibone sonke, ngikhulume ngento esiyibonayo. Siyabona la kwi-chart bazalwane ukuthi iLaodicea iqala nini? 1844 and then until ekugcineni kuze kubuye uJesu. Now uyazi ukuthi ngonyaka u-1844 this is just history. Ngo-1844 yila uCharles Darwin wabhala khona kuqala the very first edition yakhe yencwadi yakhe i-evolution, ekuthiwa yi-Origin of Species, yabhala ngonyaka 1844. Can you imagine? So in the same time la kuqala khona i-judgment yokugcina, it's the same time la uSathane waseyimasterishe amanga azobhubhisa amabhiliyoni wabantu emhlabeni, ngoba ngamanga lawo evolution abhubhise abantu abaningi and ngempela kwathi makuphuma lencwadi Origin of Species abantu abaningi bawe elikholweni, ngoba before 1844 wonke umuntu wayekholwa nje ukuthi umdali uNkulunkulu kanjani kanjani. Ngisho nabantu abangakholwa but kunaloko ukuthi vele kunaleyo nto ukuthi sidalwe uNkulunkulu, because there was no other explanation, yayingekho enye incazelo yendalo. Siyayizwa leyo nto? Now uCharles Darwin wafika nenye incazelo yendalo futhi uyenza sakuscience ongathi une-proof. So abantu abaningi without examining into i-evidence leyo bayithatha ukuthi kunjalo, and abantu abaningi baqhubeka kakhulu. So manje uJesu uphathisa ibandla lakhe lokugcina umyalezo okhumbuza umhlaba wonke ukuthi nguye odalile, hayi evolution. Nguye uJesu wenze zonke izinto ngenhloso, hayi nge-mistake, hayi nge-big bang, hayi nge-chance. Sayizwa leyo nto? So wonke umuntu unenhloso yakhe, uJesu une-purpose ngayo wonke umuntu, but evolution ifundisa okunye opposite. So ngifuna nje si-understand ukuthi why uJesu esebenzisa lamagama ukuzi-introduce. It's very amazing. Now okay, asiqhubekeni-ke bese sekuverse 15. Ngicela siwuphinde uverse 15 sehle nayo. Ngiyayazi umsebenzi wakho ukuthi kawubandi kawushisi, sengathi ngabe uyabanda noma ushisi. Ngakho-ke nje lokhu uyisivivi, ungashisi ungabandi. Ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami ngokuba uthi ngicebile, kangiswele lutho. Kanti kawazi ukuthi ungolusizi nokuhawukelwa, nompofu, nophuthekayo, nohambazi. Ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze ucebe, nezingubo ezimhlophe ukuze wembathe. Kungabonakali ihlazo lobuze bakho nomuthi wamehlo wokugcoba amehlo akho babone. Bonke engibathandayo ngiyabasola, ngibayale. Ngakho-ke shisekela uphenduke. Bheka, ngimi ngasemnyango nginqonqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango, ngiyakungena kuye ngidle naye, naye adle nami. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokhu nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Amen. Ake ngiphinde ngikhuleke bazalwane, siqhubeke futhi. Nkosi enothando olumangalisayo kakhulu, manga somthetheleli, siyacela Nkosi uthethelele zonke izono zethu ukuze kungabikho donga Nkosi lesono elisitha ngoku ubuso bakho kuthi. Siyacela Nkosi umoya wakho oyingcwele kube nguye othethayo, sikuve Nkosi, sikuphulaphule. Please loving Father, siphila ekugqibeleni Nkosi kwamaxesha apho kungekudala isibhakabhaka sizokazuka Nkosi. Ubuye uzothatha Nkosi ibandla lakho. Siyacela kakhulu usincedise, asinawo amandla sibe kulo phakathi Nkosi, sibe kulo sixuku kulo ngxenye yabantu ozabathanda.
Please Nkosi sincede kakhulu ngosifunda. Please Lord. Hlala nje Nkosi emlomeni wami nasengqondweni yami kuba Nkosi ndingumntwana. Akho kwanto Nkosi ndingayithetha that will help anyone Lord, except those things that come from you. Cela konke in the name of Jesus Christ. Amen. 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 Now bazalwane, besengidilile ngamagama uJesu azazisa ngawo. Na uJesu seyingena kulo udaba uqobo. Uthi inkinga yebandla linjani? Uthi lisivivi. Uthi alibandi futhi alishisi kodwa lisivivi. Sayizwa leyo nto. Na ngangibuzile last week angisazobuza ukuthi uJesu wazi kanjani ukuthi ibandla lisivivi. Indlela uJesu azi ngayo ukuthi ibandla lisivivi, wazi ngani? Ngemisebenzi yalo ibandla. Siyayibona leyo nto. Ibandla alisenayo intshisekelo kaJesu ngamanye amazwi. Alisenayo the zeal. Yayibona leyo nto intshisekelo. Ake sibuke mhlambe nakuverse 19 sibone ukuthi ngempela inkinga yebandla alisenayo ini? Intshisekelo. Alisashisi. Verse 19. Ngicela sikuphinde futhi verse 19. Bonke engibathandayo ngiyabasola, ngibayale. Ngakho-ke shisekela uphenduke. Seyizwa leyo nto. Uthi shisekela, uthi awunayo intshisekelo futhi awuphendukanga. Seyizwa leyo nto bazalwane. So, you know, kubuhlungu ukuzwa lo ukuthi siyibandla lokugcina. Sibona abantu bekumele ngaba ngempela bayasha. Kumele ngaba siyasha bazalwane ngomlilo ongathi utshele kwezulwini. Ngoba manje siphila esikhathini sokugcina la ngempela ukubuya kaJesu sekusondele. Siyibona leyo nto. Kumele ngaba ngathi siyahlanya kahle kahle. Ngoba mawufunda ngabantu ababebonise leli themba, mawufunda ngabo Abraham, lithi iBhayibhile kuncwadi yamaHebheru 11, mawusuka nje nayo kusukela cabanga ukuthi verse 12, verse 12 or 13 mhlawumbe siye kuyona. Khona ngifuna siyibone bazalwane. Labantu babesisha. Hebrew 11 very quickly. Verse 1. Kuthi abantu babeboniswe leli themba leli lokubuya kaJesu nomhlaba omusha ukuthi baphila kanjani. 13 yebo. Verse 13 Hebrew 11 verse 13. Bonke laba bafa bekholiwe. Bengazamukeli izithembiso. Kepha bezibonile, bezithakasele ezikude, bevumile ukuthi bangabafokazi nezihambe emhlabeni. Selesimanje kuthiwa and all these died in faith. Kuthiwa not having received the promises, but having seen them afar off. Seyizwa leyo nto. Kuthiwa iy'thembiso babenikezwe zona uNkulunkulu zomhlaba ozayo abazamukeliswanga. Kuthiwa bazibona ekudeni. Kodwa siyabona ukuthi kuthiwa zabenzani ey'nhliziyweni zabo. Kuthiwa bathi mabetshelwa ngale y'thembiso bayibona zisesekudeni. Kuthiwa indlela abaphila ngayo bathi thina singabahambi la emhlabeni. Yayibona le nto bazalwane. Ngabantu laba baphila uJesu ngisho engakafiki ngisho kokuqala. uJesu kuzomela afike okokuqala and then iy'thembiso sizamukelisa mase ifike kwesibili uJesu. But kuthiwa labantu bathi mabebona iy'thembiso bathi into nje. Thina singabahambi la emhlabeni. Ikhaya lethu nalya. Amadolobhe anesisekelo esibekwe uNkulunkulu uqobo. Sayibona leyo nto. Now thina-ke esiyibandla laseLaodisha, abantwana baNkulunkulu besikhathi sokugcina. Bazalwane kubuhlungu, kungathi akukholakala ukuthi silvivi asinayo intshisakalo kaJesu. Njengoba bengisho ukuthi bazalwane bekumele ngaba siyavutha ngomlilo ongathi utshele kwezulwini. But kuthiwa silvivi. And uthi uJesu ngengqondo besibanga. You know why? Yingoba umuntu obandayo okuJesu, lana khulunywa abantu abakuJesu, khona abalivivi, khona ukubanda, khona nokushisa. Kuthiwa thina sibandi asishisi silvivi. Kukhona nokubanda kodwa umuntu abe esebandleni. Umuntu onjani lo bandayo esebandleni? Umuntu ozibonayo ukuthi cha,
ihambo lwakhe alihambi kahle manje, and uyayibona seyizwa leyo nto, and njengoba eyibona kusho ukuthi uzocela usizo kuJesu ukuthi amsize athi ukushisa. Na oshisayo yilo onentshisekelo njengabo apostoli Paul kanje babeshisa ngomlilo engathi utsheleke ezulwini, seyizwa leyo nto. Now iLaodicea kuthiwa singabantu abalivivi ngamanye amazwi, siyabanda kodwa kuphinde kube khona ukufudumala okukhona. Now le mfudumalo ekhona exutshene nokubanda yiyo esenza sizikhohlise, sizitshene ukuthi sinjani, si-right, asidingi usizo, sibone ngathi siphelele. So makunjalo sohlala vele singafiki ekushiseni ngoba siyitshena ukuthi siyashisa, whereas asishisi, siluvivi. And ingozi into yokuba livivi, uze athi uJesu maniqhubeka nilivivi ngalolu hlobo uthi ngizoniphalaza, ngizonihlanza. Mhlambe eze siqhubeka ngikuchaze lokho ukuthi kusho ukuthini. Kuza isikhathi bazalwane ebandleni kaNkulunkulu la kuzozamazamisa zonke izinto ezingazamazamisa, kuzonyakaza konke okunganyakaza bazalwane. uNkulunkulu ibandla lakhe is going to shake it ngendlela emangalisayo. Ngoba manje abantu baNkulunkulu abanayo intshisekelo, bahleli nje. There is no burning zeal. Seyizwa leyo nto bazalwane. Uyazi ngaveza last week, siyakhumbula lesithombe elesibuye namanje. I just want to share again the screen. Ngifisa lana ukuchaza isimo somuntu onentshisekelo. Nginikhumbuza bazalwane ngalo mlisa kuMateyu 13 owathi mayithola ingcebo ensimini wayilimo eqashile. Kodwa wayifihla ingcebo wagoduka. Lithi iBhayibheli wadayisa yonke into anayo. Akusho mina manje kusho iBhayibheli. Seyizwa leyo nto, ngiyacabanga ukuthi njengoba isithombe simveze manje esayithola ingcebo. Wavala kanje esagqoke kahle kanje lengubo eziphephule nezimbadada. Ngesikhathi ezothenga lo mhlaba waseyigqoka amasaka ngoba lithi iBhayibheli wadayisa yonke into anayo. Ukuthola lo mhlaba ngoba uthole ini ingcebo. Lokhu kwakufundisa one thing and one thing only bazalwane, ukuthi mase siyibonile ingcebo enguJesu Kristu, ingcebo yensindiso, sizofana njengale ndoda. Le ndoda emndenini wayo mawucabanga beyibuka kanjani bazalwane? Idayisa imuzi, yafika unkosikazi ithi ngicela liqoqe siphumeni, siyapi? Hayi mele sidayise le ndlu. Imali yokuthini? Sothenga lela plaza. Hawu, into engenalutho kanje. Akho sakhiwo lapha, sizohlalaphi? Hayi sothenga lela plaza. Kudayiswe izimbongolo, kudayiswe izinkomo, kudayiswe amahashe ekhaya. Siyayicabanga leyo nto. And ukudayisa siyazi ukuthi akuyona into yosuku, umsebenzi. Lokho kwenza lokho ukuthi ngiyadayisa ukuthi. Ngicela nje sibe ne-imagination ngomuntu ofuna ukudayisa into very very quickly. Lo muntu lo unezil, into eloke imqhuba ile ngcebo, into emqhubayo ukuthi adedele yonke into anayo. Nabazalwane kunjalo nakuthina. Uma ngaba sitholela ingcebo nguJesu Kristu, sizoba nayo intshisakalo kaJesu nakanjani. But ibandla laseLaodicea ibandla bazalwane la uJesu seyilisithelele. Abantu abasaboni ubuhle bensindiso nobuhle nothando lukaJesu. Yingakho uJesu kahle kahle kuleli ibandla, kunawo wonke amabandla, ilona bandla alikhumbuza leli ngothando lwakhe. Uma ngaba sibonile masifunda uze athi bonke engibathandayo. Seyizwa leyo nto, uthi ngiyabala futhi ngiyabohlwayo. Sayibona leyo. So yasikhumbuza ukuthi uyasithanda. Alikho ibandla akhulume ngalo uJesu ngothando lwakhe njengakuleli, ngoba yibandla eselilahlekelwe ngothando lukaJesu. So that is why leli bandla lisivivi alinayo intshisakalo kaJesu. Ayikho. Now you know, ngifuna ukukhuluma kancane ngale ndaba yezilo bazalwane. Siyakhumbula not last week, but in the previous lesson, ngaye ngakhuluma ngokumfuna uNkulunkulu, ngokumfunisisa uNkulunkulu. Ngenza isibonelo ngoZakewu.
Ngifuna ukwenza esinye isibonelo namhlanje ngomunye umuntu, kodwa ngifuna uqale ngibuze umbuzo. Ivesi eBhayibhelini, ivesi elaziwa kunawo wonke amavesi eliphi masicabanga? Ivesi wonke umuntu, like the most famous verse in the Bible eliphi masicabanga? ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Glory to God. That's the most famous verse. And that is the most powerful verse. Yazi bazalwane, le verse lela yibhomu lezulu. Ukuthi uNkulunkulu uyalithanda izwe. Mayikhuluma ngezwe akakhulumi ngenhlabathi, ukhuluma ngabantu abasezweni. Ukuthi asilicabangi leli vesi. Uyabona uma udlula esitratweni ubona umuntu omunye uyahlanya igqoka amaplastiki. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathanda kangaka lo muntu wanikela ngendodana yakhe. Uyambona uJesu eveza uthando kaNkulunkulu la emhlabeni. Wayethi mayihamba ngesinye isikhathi kube nabantu abangama-beggars lapha esitrateni, oBhartimeyu abangaboni ngisho ukubona. Lithi iBhayibheli izinto zakhe zonke zazila ezibekela around yena uBhartimeyu. Wathi mayikhala kuJesu abantu bamkhuza bathi hayi myeke kuJesu wena. Like wayeyinto vele engeyilutho, kanti isikhalo sakhe sasesingenile kwindlebe enothando engenamkhawulo. Manje uJesu seyizwile, bathi abantu bethi myeke, wajika uJesu. Wathi ufunani? Wathi ngikwenzeleni? Wathi indodana kaDavide ngihawukele. Uthi omunye ngikwenzeleni? Athi Nkosi ngicela ukuba ngibone. Uyambona uJesu indlela wayenothando ngalo. Na uJesu uzokambula uthando lukaNkulunkulu. Yabona leli vesi, this is a very powerful verse ukuthi unganikela ngobest wakho ngento ethi mayibukeka kubonakala it is nothing. Yabona ngempela bazalwane, engathi uNkulunkulu asisiza sibe neso lakhe, ngoba uNkulunkulu wathi mayibona umhlaba wonke ebona labantu amaphara beyijova. Yazi lapha edolobheni ngokunye ngaye ngathi mangifika kwenye indawo ngangihamba kwenye indawo ngabona abantu beyijova. Hawu inhliziyo yami yabuhlungu kanjani. Emini hayi ukuthi ebusuku bayijova, emini bayajovana ngalama-drugs. Naw iBhayibheli malithi uNkulunkulu walithanda kangaka izwe, wathanda konke lokho. It's amazing, into esingesiyiqonde bazalwane. Waze wanikela ngendodana yakhe ewukuphela kwakhe. Sayizwa leyo nto? uJesu njengoba ngihleze ngisho, uJesu wayeyiyona kuphela into uNkulunkulu wayinayo iyodwa. Konke okunye uNkulunkulu unakho kukuningi, but uJesu ngoba naye elingana noNkulunkulu enguNkulunkulu akadaleki. Siyayizwa leyo nto? So uNkulunkulu, uJesu wayengakwazi ukuthi mayimluza aphinde adale omunye uJesu, but mayiluza ingilosi angayidala enye. Mayiluza igolide unalo igolide liningi. Yabona iy'ngilosi ziningi konke lokho. So uNkulunkulu mayinikela ngoJesu wanikela ngento kuphela eyodwa anayo iyodwa. Yazi bazalwane, the sacrifice eyenziwa uNkulunkulu ngicela nje sike sihlale isikhathi siyicabange, but manje sengihlala kuyona kakhulu. Nayo into ebengifuna ukuyisho, this is the point I really wanted to make. Ngesikhathi uJesu ekhuluma lamazwi uJohn 3:16, siyakhumbula ukuthi wayekhuluma nesiphi isixuku? noNikodemu. Siyakhumbula ukuthi wayekhuluma noNikodima. Ya ngiyacabanga ni-DJ le ndaweni engithi isixuku nje siphi isixuku manje ngoba ngathi ekhuluma noNikodima. Wayekhuluma noNikodima. Now nayi point engifuna ukuyenza. Uyazi ukuthi uJesu ekhuluma noNikodima lana, kuthiwa akukho la uJesu in all of his other teachings, kuzo zonke ezinye imfundiso zakhe after this point, even before this point, akukho la uJesu wacacisa khona ngokuphelele kangaka ucebo losindiso nokuthi umuntu uguquka kanjani. Lapha kuJohn chapter 3 yila uJesu wacacisa khona more than any other place ukuthi umuntu uphenduka kanjani. That's why namasikhuluma ngokuzalwa kabusha siya kuJohn chapter 3. Kodwa yila uJesu wathulula ngempela ukukhanya kwezulu ngokuthi umuntu uphenduka kanjani. But kuyamangalisa ukuthi lokukhanya konke wakuthulula kubani? kuNikodimo umFarisi. Yini eyenza ukuthi uJesu athulule konke lokukhanya okungaka kuNikodimasi umFarisi? Akushona ukuthi mhlawumbe wayikhuluma nabafundi bakhe. Yayibona leyo nto? Ungalindela ukuthi mhlawumbe phela lento nje wayikhuluma kubafundi bakhe. Ukukhanya ukubona, this is the most complete treatment
yecebo losindisa. Mawufunda ku-Desire of Ages kule chapter le ethi Nicodemus, sethi and ngempela mawufunda iBhayibhile lonke uyabona ukuthi akukho la uJesu achaze khona kabanzi njengakuleli chapter leli ucebo losindisa. But why uJesu achaze so completely so fully ngokujule kangaka kumfarasi? Simple. Yingoba uNikodima wayenentshisakalo yokumazi uJesu noma yokulazi iqiniso. Siyakhumbula ukuthi uNikodima wahamba nini eya kuJesu? Uthi wahamba ngobusuku. Sayizwe loo nto bazalwane. Now mawuphenyisisa uJesu ukuthi wayesentabeni yemnqumo, the Mount of Olives. Njengoba uJesu wayejwayele ukulala ey'ntabeni engenamuntu. Siyabona lo njengoba uJesu la emhlabeni wayengenayo indlu, kaningi wayelala ey'ntabeni. So njengoba emcinga ebusuku wezwa ukuthi sentabeni yemnqumo, the Mount of Olives. Can you imagine? Unyuka intaba uyofuna umuntu ebusuku, lapho uyofuna iqiniso, and mayifika lapho uyabheka intaba ngoba nalapha it's not like unendlu entabeni. Siyayibona loo nto, uzoqala kuphi ukumbheka? But lithi iBhayibhile wafika kuyena, wagcina efikile kuyena. Now into engifuna siyibone ukuthi uNikodimo wayenezilo, wayenalento kuZakeyu naye. Siyayibona leyo nto, lento ukuthi ngiyafuna manje ukumbona uJesu. Whether kusebusuku noma kusentabeni, yebo bukhona ubungozi entabeni, zikhona iy'lwane, kukhona ukuthi mhlambe ngabanjwa nenkunzi. Siyayizwa leyo nto bazalwane. But why uNikodima? Lithi iBhayibhile wahamba yedwa futhi. So uJesu wambula iqiniso lakhe ngoba wabona the desire, the earnest desire, ukushiseka kulo muntu okulazi iqiniso likaJesu. Just like sesifundile the other time bazalwane ukuthi uNkulunkulu usibekile isithembiso uthi niyangifuna, Jeremiah 29 ivesi u13 uthi niyangifuna ningithole. Maningifuna noma ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Nayi condition uthi niyangifuna ningithole uma ningifuna ngenhliziyo yenu yonke. Now kuthiwa ibandla laseLaodicea alimfuni noma alimthandi uJesu ngenhliziyo yayo yonke. Siyayizwa leyo nto, ukuba sivivi, ukuba half-hearted bazalwane. And i-condition ebekiwe ezwini kaNkulunkulu ukuthi simthole uNkulunkulu ukuthi uma simfunisisa. Now bazalwane, le message sikhumbule ukuthi uJesu uthe ungifakazi ongaqambi imanga. So uyazi ukuthi uJesu i-temptation esizoba nayo sonke ukucabanga ukuthi hayi le message ayi-apply kimi, mina ngiyamfuna ngenhliziyo yakhe yonke uJesu. Sizoyikhomba kwabanye abantu le message. Njengoba noPetro uJesu esithi, Petro uzongiphika. UPetro wathini? Wathi Nkosi abanye, uthi noma bonke abanye bangakuphika kodwa ngeke mina ngizofa nawe. Siyakhumbula? So nathi kunjalo. Esikhathini esiningi masizwa umyalezo onje, ngoba lo myalezo awusakhulumi noMartin Luther manje, awusakhulumi nabantu bakwi-past. Ukhuluma nathi ukuthi siluvivi, asimfuni uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke. That is why singenayo uNkulunkulu. uNkulunkulu osifunayo ngenhliziyo yakhe yonke, but thina simfuni. And uJesu uthi ngime emnyango ngiyaqongqotha. So ingakho bazalwane, kumele ngempela siyihlolisise kakhulu iy'nhliziyo zethu. Yazi le ndaba yokuba nentshisakelo ngiyayithanda kakhulu. Athi ngiveze enye into mhlawumbe. Asenencwadi kaJohane, John chapter 2. Sesifikile. Chapter 2 verse 17. Abafundi bakhe bakhumbula ukuba kulotshwe ukuthi ukushisekela indlu yakho kuyangidla. Siyayizwa lento bazalwane. Siyakhumbula ukuthi kwathenzekani la, elikundivezela nje isithombe, let me share again. Lana bazalwane ngazi nange ngithi zoom. Siyakhumbula ukuthi kwathenzakalani la. uJesu wayikhipha abantu babedayisa, lithi iBhayibhile waphendula amatafula. Can you imagine uJesu ephendula amatafula? Yinto enga-imagineki kangeshi. Like uJesu sihlezi sinomcabango wakhe esoft, yabo ethambile kuyiloko. La lithi iBhayibhile uJesu waxosha abantu etempileni. Abantu bebaleka, ngiyabona la nabanye bebaleka la bethwele iy'nkukhu bebuka bathi hawu nguJesu lo wenza kanje. Jesu ephendula amatafula. Now
nabafundi kuthiwa le nto yabadida kodwa balekelelwa ngumoya oyingcwele. Kuthiwa bakhumbula, verse 17, kuthiwa bakhumbula ukuthi intshisakalo yendlu yakho ingidlile, ngidla phakathi. Sayizwa leyo nto? Ithi nge-English, the zeal of thine house hath eaten me up. uJesu indlela wayenentshisakalo ngayo bazalwane, ngomsebenzi nangendlu kaNkulunkulu, lithi iBhayibhile le ntshisakalo kahle kungathi iyamudla. Uyambona umuntu into mayimudla ongathi ngumlilo emathanjeni njengoJeremiah ngesikhathi ethi eyi ngathi ngeke ngibasakhuluma ngaye futhi angisazi ukuthi vu igama elikhuluma ngosomandla. Uthi kodwa izwi lakhe kwakungathi lingumlilo emathanjeni ami futhi nami ngakhathala ukuyibamba. So uyabona bazalwane, uJesu ukuthi wayenentshisakalo yendlu kaNkulunkulu iyayimudla. Kuthi yayimudla intshisakalo yendlu kaNkulunkulu, ingakho uJesu wenza lezi zinto. Na kunesicaphulo engifuna ukusifunda esikhuluma ngentshisakalo. I love kakhulu this quotation esitholakala kwincwadi ekhuluma ngezovangelo, Counsels on Evangelism, page 54. Ngizofunda ngitolike. Ithi among the people professing present truth, iqiniso lalesi sikhathi, kuthiwa there is not a missionary spirit corresponding with our faith. So kuthiwa kubantu abathi bakholwa iqiniso lalesi sikhathi, le qiniso silokhu silifunda bazalwane, lesi silifunda nje sifunda incwadi somebody present truth leyo. Kuthiwa akukho ngingathini i-missionary spirit, i-missionary spirit ngizothi yini ngesiZulu, kodwa nje umoya wokuvangela mhlawumbe kuba i-missionary yebo, ohambisana nenkolo yethu. Ithi the ring of the true gold in character is wanting. Na ngifisa sibuke ke the last part le ngizoyifunda manje. Kuthiwa Christian life is more than they take it to be. Kuthiwa impilo yokuba ngumKristu ingaphezulu kwalokho abantu abathi yikona. Kuthiwa it does not consist in mere gentleness, patience, meekness and kindness. Sayizwa leyo nto, kuthi impilo yobuKristu akukona nje kuphela, iyabona leyo nto, ukuba mnene, nokubekezela, yabona, nokuthobeka, nokulunga, konke lokho. Cha, uthi yebo kunjalo, kumele ube njalo bamKristu, kodwa kuthiwa akupheleli lapho. Ithi these graces are essential. Kuthiwa yebo le nto ziyafuneka, but there is need of courage, of force, of energy and perseverance also. Sayizwa le nto bazalwane, kuthiwa kuyadingeka uma umKristu ube nesibindi, ube nokushova, yazi iforce, ube nokushova, kuthi kungenzeki izinto uphoqe, uqhubeke, ube ngathi iyalwa ngomkhuleko. Yabo, uba nomdlandla, energy and perseverance also. You know into engayibona sibaningi lezi zinto, isibindi ne-perseverance ne-energy siyasifaka kakhulu kwezethu izinto. Ngibona abantu, ngiyakhumbula ngisafunda e-university, you know, abantu the energy babeyifaka ekufundeni ngoba abantu bafuna ukuphasa. Yazi uthothi kuntambama sekuyolalwa, uhlangana nomuntu uthi uma umbuthi yapho uthi uye library, kodwa amehla abovu tshwe, uyamonje lo muntu ukhathele, usayophusha khona futhi ngoba uyayifuna le nto. There is force, there is force, there is energy, there is perseverance, ukuphikelela. So kuthi impilo yobuKristu bazalwane iyakudinga nalokho. Akufuneki umKristu ongumKristu weplastiki, ukuba umKristu akona ukuba uplastiki. Yabo, uthi mawuhlulekile ngendlela ethile ungazami enye, mawuhluleke kodwa ubusathi yinto le kaNkulunkulu kumele yenzeke, uyaphinda ushone emadolweni uthi Nkosi ngisize, ungibonise ngingazama kanjani futhi. Uhluleke uphinde uzame, uhluleke uphinde uzame, uzothi isigcina ukunqoba, isigcina ukunqoba. And uJesu uthi intshisekelo yendlu yakho ingidle ngaphakathi. You know, ngingakhuluma bazalwane kusephandle ngale ndaba yokuba nentshisekelo, kodwa nje ngempela bazalwane, you know, izinto uNkulunkulu, uyabona futhi uma unentshisekelo ngentando kaNkulunkulu, I will tell you the truth, uNkulunkulu uyakuthanda kubusise. Uyazi uma ulandela eBhayibhelini ukuthi abaLevi babengewona amapriest,
cha abantu babengabapristi kwakuyizindlalifa ngama-firstborn, but uma ufunda kwiNumbers chapter 3 uyasho ukuthi uNkulunkulu esikhundleni sama-firstborn esirayeli wathatha amaLevi ukuthi kube iwona amapristi, and yazi ukuthi wathathelana amaLevi kube abapristi bakhe. Yingoba abaLevi lapha ku-Exodus 32 ngesikhathi abantu bonke basesirayeli babekhonza inkomo yegolide, wathi uMose maseyibufika ethi ubani osesayidini kaNkulunkulu, wonke umuntu wayenze iphutha. Kodwa amaLevi makuthiwa ubani osesayidini likaNkulunkulu, amaLevi abuyela kaNkulunkulu athi hayi thina siyahlambuluka sibuyela kwisayidi kaNkulunkulu. Abanye bamangale bathi hayi thina hayi le nkomo siyayivuma le nkomo. uMose wathi kumaLevi umuntu nomuntu akathathe inkemba yakhe abulale labo abangekho esayidini kaNkulunkulu, and abazange bacucuze, benza lokho okukhulunywayo. And ngaleso sikhathi bazalwane uNkulunkulu wathi ngiyabanikeza ubupristi. Kukaningi nama ufunda futhi kwincwadi kaNumeri chapter 25 kunengane lapha yompristi uEliyeza, ngesikhathi abantwana bakaSirayeli ukuthi babethathe amakhosikazi aseMowabi benza khona ubufebe, yabo. Kukhona nomunye umSirayeli wathatha intombazane yaseMowabi wayongena naye ematendeni aseSirayeli. Lithi iBhayibhile kwaya uFiniyasi wayephethe umkhonto wayenyonyomba etendeni. Mayifika balele lapha unkosikazi ulele phezu kwendoda, kodwa wawufaka umkhonto wangena kwintombazana wayephumela ngale endodeni. And lithi iBhayibhile uNkulunkulu wakhuluma kuMose wathi ngenxa yokuthi ukwenzile lokhu uFiniyasi, ubupristi ngeke busuke endlini yakhe, ngeke busuke. Uyayibona leyo nto, uthi wabe sesithi ngenxa yokuthi wayinentshisakalo ngegama lami. So ngisho ukuthi bazalwane, ukuba nentshisakalo yinto ebalulekile. Ngabe ngakhumbula enye. Ayisibukeni lo khona enye ngicela siyibuke indaba yentshisakalo. Asiyeni kwincwadi yeKronike, iKronike zesibili, iKronike zesibili bazalwane, chapter 32. Lento engifuna siyibone nje, iKronike zesibili chapter 32. Ngicela sifunde uverse 7 noverse 8. Lana kukhuluma inkosi uHezekiya. Ithi emabuthweni ayo ithi, qinani nime isibindi, ningesabi, ningapheli amandla ngenkosi yase-Asiriya nangesixuku sonke esinayo, ngokuba onathi mkhulu kunonaye. Hey, verse 8. Okunaye yingalo yenyama, okunathi nguJehova uNkulunkulu wethu, ukuba asisize alwe izimpi zethu. Now lithi iBhayibhile la kuverse 8, abantu bencika emazwini kaHezekiya inkosi yakwaJuda. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Mawuyifunda le ndaba, indaba emnandi niyifunde bazalwane khona nithola isikhathi. Kwafika inkosi yase-Asiriya nesixuku esiyisimangaliso, kuthiwa abantu babesesaba. Now le nkosi kuthiwa bazalwane yaseyibhubhise zonke izizwe ezinkulu kuneSirayeli. Yaseyibhubhise ngisho iSamariya, yabhubhisa konke. Ifika la Isirayeli vele bazalwane, le nkosi yase-Asiriya seyigcwele engqondweni yayo ukuthi ingumbhubhise futhi akekho umuntu ongaphambi kwayo. Nabantu baseSirayeli bazwile vele ukuthi ibhubhisile, bayesaba. Inkosi uHezekiya wathi cha, ningesabi ngenxa yenkosi yase-Asiriya nangenxa yesixuku esiza nayo. Kuthiwa ngoba onathi ungaphezulu nalo onayo le nkosi. Yaqhubeka inkosi uHezekiya yathi, okunale nkosi, ohamba nale nkosi inyama. Uthi okunale nkosi inyama. Uthi kodwa okunathi nguJehova wethu, ukuthi asilwele izimpi zethu. Now iphathi engiyithanda kakhulu, lithi iBhayibhile wathi uHezekiya mayeqeda kukhuluma lamazwi, lithi iBhayibhile abantu kuthiwa bencika emazwini akhe. Ngamanye amazwi base belahlele ithemba, kodwa wathi mayikhuluma kanje yabona kwangathi into abancika ngayo le, ukuthi hayi cha, yabona manje siyabhalansa ngalamazwi.
Yazi ukuthi umuntu mayincika ngento bazalwane. So ipoint engizama ukuyenza la ukuthi izil noma intshisekelo iyavuselela futhi enye intshisekelo komunye umuntu. Ngoba phela intshisekelo angisho yaseyiza negama layo ithi intshisekelo. So it's almost like umlilo. Siyawazi ukuthi umlilo unjani, uyasulelana. Mangake ngifike manje liyasha ibhantshi lami, mangibeka ibhantshi lami elishayo phezu kombhede wami, nombhede uthola umlilo. Siyayizwa leyo nto? Makusho umbhede namakhethini cishe nayo uthola umlilo, mawukuthi umbhede seduze namakhethini kusho indlu yonke. Ngoba umlilo uyasulelana. Nawe umzalwane unentshisekelo ngoNkulunkulu, uzobasulela abanye ohlangana nabo nakanjani. Yingakho uSathane akafuni umuntu oshayo, onentshisekelo ngento kaNkulunkulu. Ngoba umuntu oshayo uyabasulela nabanye. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Ake sifunde lesicaphulo, ngicela siyizweni lento. Ngizofuna nje only the red words. Kuthiwa nothing more quickly inspires faith than the exercise of faith. Incwadi le ebhalwe ngu-Ellen White, Prophets and Kings, page 351 nayila. Ithi ayikho into evuselela ukholo njengomuntu olusebenzayo ukholo. Siyabona leyo nto, nothing more quickly inspires faith than the exercise of faith. Njengoba Hezekhaya wayethi uNkulunkulu wethu uzosilwela, uNkulunkulu wethu unathi, asingesabi yonke lento esiyibonayo. Basho lapho kugcwele iy'xuku zabantu bazalane ngathi yinhlabathi. Leya nkosi leya mayikhuluma noHezekhaya yathi ngisho inhlabathi yakuleyo ndawo ngeke izilingane nabantu engibalethayo. Ngempela kuthiwa yaza nezixuku ezimangalisayo, abantu besaba. Kodwa kuthiwa wathi uma seyikhuluma uHezekhaya, kuthiwa abantu bancika emazwini akhe. Kuthiwa and the people rested themselves upon the words of Hezekiah. Siyayibona bazalwane indaba yokuba nentshisekelo. I hope siyayibona ngempela bazalwane, ngoba iyabona njengoba sikule simo esikusona sokuba sivivi, siyalimala kakhulu. Siyalimala ngokuthi ngoba simfunisisa uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke, sigcina sesingasamtholi uNkulunkulu, asisabi naye presence enkulunkulu ngendlela ekumele ngaba sinayo. And also nabantu abahlangana nathi abawutholi umlilo ngoba vele akho umlilo, asishi selivivi nje. Yinto nje ongayiqondi, into ephalazisayo nje kuphela. Now all right, ayisibuyeni kwiSambulo chapter 3. And bazalwane, umlilo la siwuthola khona kusothandweni. Yabona ibandla liseLaodicea, ibandla eselikhohliwe uthando lwaNkulunkulu. Leli bandla eliphila ngesikhathi sokwahlulela, ibandla laqala ngo-1844. Yabona bazalwane, ibandla laNkulunkulu ngempela ibandla elihambisana nesiprofeti. Ibandla laqala ngo-1844. Ibandla elingasalwazi uthando lukaJesu, alisaliboni. Ibandla nje elisivivi, eliyitshena ukuthi li-right. Ngicela ukubuza bazalwane, according to incwadi yeSambulo, yini eyenza ukuthi leli bandla leli libe sivivi? Yini eyenza ukuthi libe sivivi? Ngicela ukuthi ngiphendule ngevesi. Ake sifundeni incwadi yeSambulo uverse 17, chapter 3 verse 17. Ngokuba uthi, okay. Okay, yebo, ungafunda mawuthi uliphetha kunankinga. Ngokuba uthi ngicebile, kangiswele lutho, kanti kawazi ukuthi ungolusizi, nowokuhawukelwa, nopofu, nophuphuthekayo, nohambaze. Cela sibambe lapho bazalwane. Now uJesu uqala ngegama elithi ngokuba uthi. Siyayizwa leyo nto? Ngama yamazwi, into eyenza leli bandla libe sivivi yingokuba lithi lona licebile. Siyayizwa leyo nto? Aliswele lutho. Ngama yamazwi yimpakamo eyenza ukuthi ibandla libe njani? Libe sivivi. So ngaphezu kwaloko ukuthi ibandla elilahlekelwe uthando lukaJesu. Ngoba uthando lukaJesu yileli ngumlilo odlayo.
Ngaphezu kwalokho, enye into ewesi ngaleli bandla ukuthi linempakamo, line-pride. Njengoba nje ngenze isibonelo ngendawo iLaodicea ngesikhathi yayine-earthquake ngo-AD 60 okanye ngo-AD 66. Into eyenzeka bathi abantu bezolisiza leli dolobha, kuthiwa lathi asifuni usizo lamuntu. So zenzele. Now ebuKrestini bazalwane, umuntu onjalo akasizakali. Ngoba sonke sidinga usizo kuJesu. But umuntu ozibona engathi u-right angeke aphikelele eloke eyocela usizo kuJesu ethi Nkosi ngisize, isimo sami siyadabukisa. Nkosi, isimo sami ngingumuntu odinga ukuhawukelwa ngoba kubi kunzima kakhulu. Seyizwa leyo nto? Lowo umuntu ozibonayo ukuthi lenkinga owenza leyo nto. Umuntu ophakeme ozitshela ukuthi u-right akanayo le ntshisekelo yokuthi akaguqe aspende sometimes the whole night in prayer ecela ukuthi uNkulunkulu amsize ngamabala angcolisa umoya wakhe. Ngeke ayenze umuntu onempakamo leyo nto bazalwane, ngeke. So impakamo yiyo manje eme in between ibandla likaNkulunkulu noNkulunkulu. Into eme in between yini? Nayi la into eme in between. uNkulunkulu ngala ibandla lakhe. uNkulunkulu uthi uyangqongqotha but abantu abathi asidinga usiza, asidingi nokuvula ngoba si-right. Bazalwane, ngiyacela ukuthi ngempela siyihlole. Last time ngaye ngakhuluma ngokuthi siyibandla likaNkulunkulu, singabantwana baNkulunkulu. Asikayitholi lento kahle hle ukuthi singabahambi la emhlabeni. Yonke into uNkulunkulu asibusise ngayo, amatalente esinawo, imilomo yethu, isikhathi sethu, uthi mawuhlangana nomuntu ngisho noma wehlulekile mhlambe ngalelo langa, kodwa uNkulunkulu ujabulela kwayilo mcabango ukuthi uthe mawuhlangana nomuntu walokhu uyibuza ukukhuleka enhliziyweni ukuthi Nkosi ngingamsondeza kanjani kuJesu lo muntu. Mhlawumbe umuntu azahamba ungashongo lutho ngoba ubusadidekile, but kuyamthokozisa uNkulunkulu ukuthi uthe mawuhlangana nomuntu wangacabangi ukukhuluma ngawe, wangacabangi ukukhuluma ngama-attainments wakho, wacabanga ukuthi ngingakhuluma kanjani ngoJesu. Seyizwa leyo nto? Mhlambe uthi uma uzama ukuvusa into enoNkulunkulu phakathi umbone ukuthi umuntu comfortable ugcine soyihoxisa, but uNkulunkulu kuyamthokozisa ukuthi enhliziyweni yale ngane le yami kunesifiso sokuthi lokho esazisa abantu ngami. Ngakhuluma bazalwane last time ngendaba yokuzihlanganisa nemibutho yomhlaba. Yabona into yepolitiki bazalwane iyingozi. Ngiyafisa ukuyiphinda lento. Ngakhuluma amavesi last time, 2 Timothy chapter 2 verse 5 ukuthi akekho umuntu olwayo esempini ozihlupha ngezinto zalomhlaba ukuze akwazi ukumjabulisa lo ombizile ukuthi abe yisosha. Kanjalo iBhayibheli sengiyaparaphrase nje ngesiZulu. But ngesingesi ithi no man that worrieth entangleth himself in the affairs of this life, that he may please him that has called him to be a soldier. Siyayibona leyo nto. So and ngempela kunjalo bazalwane. And uNkulunkulu angasisiza ukuthi masihlukana nezinto singayisusi into siyisonge siyibeke. Yabona u-Elisha, lithi iBhayibheli u-Elisha mase kuwa ingubo ka-Elijah kuye kodwa wadabula. Sayizwa leyo nto le wayigqokile ngoba ekhombisa ukuthi akasabuyeli kuyona. Sayizwa leyo nto ethi manje sengithathe elinye uhambo lolu belihanjwa ngu-Elijah, leli ka-Elisha angisalihambi. Siyayibona leyo nto bazalwane. So nathi uNkulunkulu ufisa ukuthi kube kanjalo, sidabule konke nje okuyisono. You know sometimes ezinye izinto siyayishiya yilenga, ngithi hayi vele into ethile angisayenzi, kodwa nakhona futhi I have not made a full commitment ukuthi yebo angisayenzi, yes angisayenzi okwamanje, but I have not made a full commitment and a full confession ukuthi ngiyayiyeka ngokuphelele. Siyayibona leyo nto. Kubalulekile bazalwane ukuthi uNkulunkulu simkhethe sibe sishe ngomlilo obaswe ezulwini. Uthi uJesu intshisakelo yendlu yakho ingidlile. Yabona lo mazwi bazalana ngiqamba amanga ayangithinta kakhulu. The zeal of thine house hath eaten me up. Ingidlile intshisakelo yendlu yakho.
So bazalwane uNkulunkulu uthi ibandla leli linempakamo. Now yini eyenza impakamo? Uyazi singayanga nje ngizolisho ivesi. Uma ufunda incwadi kwabaseKorinte bokuqala chapter 8 verse 1. Uthi umpostoli Paul mayiqala la chapter leya uthi manje siyazi ukuthi ulwazi liyamkhukhumeza umuntu. Ngamanye amazwi ulwazi liyakhukhumalisa. Yabo? Nge-English uthi now we know that knowledge puffeth up. So into eyenza ukuthi ibandla likaNkulunkulu libe nempakamo ukuthi ibandla elinolwazi. And esikhathini esiningi abantu into mabeyazi bazitshela ukuthi bayiyona noma banani. Kanti just because uyazi ngothando, it does not mean unothando. Sayizwe lento bazalwane. Just because siyazi ukuthi akubele ngaba sibe thini sibe abantu abathanda umhlaba. Just because uyazi ukuthi akumele uthande umhlaba akusho ukuthi awuthandi umhlaba. Yizenzo ezikhuluma. Ingakho uJesu uthi I know your works. Ngiyayazi imisebenzi yakho bandla lesilawuthishiye. uJesu akabuki into yaziyo. Ubuka imisebenzi asikuthi lana kusivivi la. Abantu basivivi abantu suke bebanda kodwa bezitshena ukuthi bayashisa. Angijengibeke kanjalo. So bafudumele ngoba khona izinto ezithile engathi zi-right kakhulukazi le ndaba ye-knowledge. Sayizwa leyo nto? Umuntu one-knowledge nomuntu lokho ehamba ama-Bible study nomuntu lokho ehamba esiya enkonzweni, yabona leyo nto, nomuntu lokho lezi zinto lezi zinakho ukumenza acabanga ukuthi u-right ngoba usakwenza lokhu. Akafani nomuntu oseyivilapha nokuhamba lezi zinto. Sayizwa leyo nto? Hayi mina angikuvilapheli enkonzweni ngiyani. Angivilapheli mina emthandazweni. So bazalwane i-message le yokuyihlola ukuthi ngaba ngempela uNkulunkulu nginikele konke yini. Ingaba ngempela uJesu ngiyamshisekela yini. Ngaba ngempela mangihlangana nabantu ngibafisela uJesu. Bafisela uJesu ngibafisela izulu. Ngoba sikhumbule bazalwane uAmen ukhuluma nathi. Uthi isikhathi siphelile siphile ekugcineni. Kumele ngaba siyasha. Kumele ngaba sibambeki. Siyalikhumbula ibandla lasePhiladelphia leli lalizitshela ukuthi uJesu uyabuya ngonyaka we-1844. Uyakhumbula ukuthi babesisha kanjani labazalwane? Babesha. Ingakho ibandla lasePhiladelphia kuyilona nencwadi nebandla laseSmina iwona kuphela amabandla uJesu angenalutho athi hayi leli bandla libheda ngokuthi ibandla eli-perfect eliphelele. Kuney'ncomo nje kuphela. Seyizwa leyo nto? Uyalincoma nje kuphela. Akhona nento eyodwa athi hayi kodwa lokho angikuthandi. Ngoba babesisha bebona ukuthi inkosi iyehla, inkosi iyeza, inkosi iyeza. But thina esiphila kuleso sikhathi sesibone zonke iy'mpawu o-COVID benzekile badlula. But siyabanda bazalwane. Athi ngiyiphethe le ndaba ngalolu thando olumangalisayo likaJesu. Masifunda naku-verse 18 uJesu uyasho kwibandla uthi wozani kumina nizothenga igolide, angisho. Na igolide ukholo. Ukuthi simkholwe uJesu. Ingubo emhlophe ukulunga kaJesu. So leli bandla linako ukulunga kaJesu. Ngoba awukwazi ukuthi wembathiswe ngokulunga kaJesu ube uphakeme. uJesu wembathisa kuphela, wemboza kuphela umuntu othobekile. Nasizweni uJesu uthini la? Seyishayile leli bandla walishaya washiya manje sesithi ha kanti uthi uJesu sinje. Yazi umuntu afike kuwena athi hey indlela eyiyona ubuKristu bakhe indlela enenza ngayo nina abantu abaphilisayo ukugcina nifuna ukungiphalazisa. Yayibona leyo nto? Uyayicabanga leyo nto ikhulunywa nguJesu njengoba simthanda kanje uJesu. Leyo nto ingaba buhlungu enhliziyweni. Usho kanjani uJesu kuthina abazalwane? Singabi uPetro lento siyibeke kwabanye. Khuluma kanjalo uJesu kuthina. Uthi indlela othanda ngayo izwe, indlela oxube ngayo, indlela ongenayo intshisekelo ngayo ufuna ukungiphalazisa. Indlela obuye ube namahloni ngayo ngami kungathi ngingaphalaza. Indlela ophakeme ngayo kungathi ngingaphalaza. Abese isithi uJesu seyikhulume konke lokho ku-verse 19.
uthi bonke engibathandayo ngiyabasola. Uthi ngibayale. Ngakho-ke shisekela uphenduke. Uthi lalelani-ke nginitshele, njengoba nginisola nginilaya kanje, yingoba ngiyanithanda. Uyayibona leyo nto bazalwane manje, umuntu seyikutshenile ukuthi ubheda kanjani, abe sithi kodwa ngisho unje ngiyakuthanda. Bazalwane, akekho umuntu onjengoJesu. Uyabona nayo into edida kakhulu. Ukuthanda into engenalutho encomekayo. Cabanga mhlawumbe niyothenga iy'nkomo, sithi uyothenga iy'nkomo, ufike ubone inkomo uthi le nkomo le inamakhizane iyanuka. Le nkomo le futhi engathi nomlenze ophukile iyachuka. Le nkomo le le nkomo engathi yondile le nkomo. Ube sesithi kubantu ababukile bakulalela ukhuluma uthi kodwa le nkomo ngiyayithanda, ngicela le nkomo. Bonke bangamangala. Ingakho bazalwane uJesu uyisimanga kwayena, igama lakhe ngusimangalisi, uyisimanga uJesu. Uthanda abantu abanjengathi kanje. Yizwa uthini, yaqhubeka kuverse 20. Uthi bheka ngimi ngasemnyango, ngingqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango, ngiyakungena kuye ngidle naye, naye adle nami. UJesu bazalwane kuthi uyangqongqotha ey'nhliziyweni zethu. Even though le y'nhliziyo bazalwane ukuthi azinempakamo, le y'nhliziyo azimthandi uJesu, azinayo intshisakelo. Le y'nhliziyo zithanda okomhlaba. Bazalwane, hhayi ngeke bazalwane, indodana kaNkulunkulu iyamangalisa, angifuni ukuqamba amanga. Ngubani ongafuna ubudlelwane nomuntu sewumazi ukuthi lo muntu konke kwakhe kuyabheda? nguJesu kuphela bazalwane onje. Jesu kuphela ayibone into ibheda engenalutho encomekayo. Uyazi omunye umuntu mayithanda omunye uye ayibone into ethile eyibhedayo, kodwa kube ney'ningi futhi ayincomayo athi hayi kodwa at least ngithanda lokhu nalokhu nalokhu. Lana uJesu akho lutho into ayithe eyayithanda esiyenzayo. Uthe ukubheda kunjalo kodwa ngiyangqongqotha, ngifuna ukungena, ngifuna ukuba nebudlelwane nawe, ngifuna ukuba nedlelwane, ngiyanithanda. Uyamuzwa uthini la kuverse 21? Uthi lalelani-ke, onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokho nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Simanga sento bazalwane esingayazi ukuthi uJesu ngesikhathi eshiya izulu, eshiya indawo la edunyiswa zingelosi, ingelosi zimphakamisa nje ukuthi uma zicula zicula udumo kuJesu. Sayibona lo, wayishiya leyo ndawo, wadela konke uJesu, weza emhlabeni bazalwane. uJesu weza emhlabeni, mayeze emhlabeni waphatheka kabuhlungu. uJesu wathukwa, wadelelwa. Esigcineni inkosi yezulu yalengiswa inqunu esiphambanweni. Now kuthiwa uJesu akakwenzanga lokhu ukuze nje kuphela singene izulu. Sayizwa leyo nto? Kodwa uJesu ngesikhathi esenza konke lokhu ukwenzele ukuthi singangeni nje kuphela ezulwini, kodwa ukwenzele ukuthi sihlale naye etroneni yezulu. Sayizwa leyo nto bazalwane? Izulu likhulu, linezingilosi namakherubhi namaserafimu, kuningi. Naw kuthiwa labantu babesivivi kanje, babephakeme kanje, bebheda kanje. Uthi uJesu ngifuna ukubathatha ngibahlalise nami la ngikhona etroneni, hhayi mhlawumbe ukuthi bagade lapha esangweni. Uyayizwa leyo nto bazalwane? Uyazi ukuthi kakuyokanela mina sengisho mina-ke indlela engibona bazalwane ukuthi impilo yami ibibheda ngayo, nezono zami beziningi ngayo, mina bekuyokanela nje ukuthi ngingene ezulwini ngithole nje ukuphila okuphakathi kuphela. Ngisho noba ngathiwa ngangilale ey'tradini zezulu. Uyabona manje yangithida, yangihlaba le nto. Uyabona manje kungathi ngumuntu ongasaphili kahle. Le nto yokuthi uJesu ufuna ukuhlala nami, ufuna ukubeka mina etroneni lakhe. Mina njengoba ngangidaka kanje, ngibhema iy'dakamiso, ngiganga ukuganga ngempela. Uthi uJesu ufuna ukuhlala nami kwithrone, ngathi yo, ngumuntu onjani kanti lo sikhuluma ngaye ngempela? Zikhona iy'ngilosi ezingakaze zone azihlali etroneni lezulu.
Hey bazalwane, hayi simenyiwe bazalwane, engathi uNkulunkulu angasisiza nje sonke. Sizihlola sisize uJesu ngoba emaqinisweni onke ngiyafisa ukusho lokhu bandla laseLaodishiya ukuthi akekho umuntu ongayilungisa. Imfihlakalo yamandla ebuKristwini ukucela kuNkulunkulu. Mawufunda bese uyabona ukuthi ngiyashoda la. Ungabafundela ukuthi ufundela ukuthi izinto zikuvune wena zikuvumele ukuthi uright. Ngoba mawunjalo angeke usizakale. Imfihlakalo ebuKristwini ukucela. But umuntu oyitshela ukuthi uright akakwazi ukucela. Ngoba vele uzitshela unakho. But mawufunda ubona ukuthi Nkosi nginakho ungakhuluma iqiniso eliphelele ngezinye izikhathi. Nginakho ukuthanda ukuthi abantu bangibuke ngendlela ethile. Leyo nto ingenza ngigcine sengikhuluma izinto ezinye ezingelona iqiniso. Noba nginakho ukuthanda kona izinto ezithile zomhlaba. Nginakho ngicela nje usizo. Imfihlakalo ebazalwane ebuKristwini ukucela into eniqiniso. Mase ngikhuluma nje amaqiniso angempela. Akona ukuba nolwazi olukhulu. Akona ukucela kakhulu. Yabona uma ngabe uNkulunkulu uphe umuntu isipho esikhulu, isipho esokukhuleka futhi uphikelele ungakhathali. Yabona leso sipho leso, bazalwane, usuke yabona uNkulunkulu usuke ekuphile mayekuphe ukukhuleka nokuphikelela emkhulekweni. Kuthi impendulo ingafiki namhlanje uqhubeke ukhuleke. Kufane naboHana, abantu babekhuleka sekunyakaza umlomo kuphela. Kufane naboJakobe, umuntu wambamba uNkulunkulu wathi angithi ukudedela ungangivusisi. Siyabona leyo nto? So bazalwane, kunjalo nje. Asinamandla. John 15 uyasho uJesu verse 5 uthi ayikho into esingayenza ngaphandle kwakhe. Ngaphandle kwamani anikwazi ukwenza lutho. Kwazi ukwenza lutho. So bazalwane, yiyo nje into engifisa ngempela lena ingene kuthina siphile ngokucela kuNkulunkulu nokuba neqiniso kuNkulunkulu kakhulu. Ukuba neqiniso kuNkulunkulu kakhulu nokufisa ukuthi uJesu asambule kithi ngoba njengoba ngisho ukuthi intshisakalo itholakala kumlilo wothando likaJesu. Ibandla leliseLaodisha ibandla selisithelwe uthando likaJesu. Kumele ngaba siyasha abazalwana ngumqamba amandla. Uyazi ukuthi ithe mangifunda lo ngaphathwa amahloni ukuthi sinje abapostoli babenjani. Abantu babephila ekuqaleni kusaqala ibandla lobuKristu. Sesekugcineni uma ngaba mhlambe sekuthiwa bayavuswa emathuneni basibone bangamangani. Bathi lo bhubhane okukhulunywa ngayo kuMateyu 24 esesihlele sifundekisa ngawo thina, nina seniwubonile ubhubhane ogcwele umhlaba wonke? Sithi yebo. Nezimpi ekuthiwa ama-World War nazibona? Sithi yebo, asikubonile lokho. Athi manje nina ithini inkinga yenu ngempela? Nifundile futhi nokuthi uJesu wafa. Yabona u-Abraham babengakaze bafunde nokuthi uJesu bafele. Ababengayazi indaba yokufa kaJesu ngokupheleleyo. Yabo, uNkulunkulu wayebabonise bathi fahla lapha. Manje thina sesiyibonile. Bazalwane, angazi ngempela ukuthi singabokuhawukela njengibesho uJesu nje ukuthi singabokuhawukela. Ake sivale ngomkhuleko uJesu asisize. Sivale ngomkhuleko. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu. Lord, Nkosi uthando lakho lude liyamangalisa. Nkosi indlela owenza ngayo uvele uthande Nkosi the West. Kuba ngoNkosi the things ozithethile Nkosi ngebandla lokugcina iLaodisha Nkosi, ibandla lothi ufuna ukuhlala nalo etroneni. Ibandla lothi Nkosi uyalithanda, ibandla lothi uyangqongqotha ufuna Nkosi ukungena udle nathi. Kodwa Nkosi sinje ngabantu bokuhawukela. Siyacela Nkosi usincede kakhulu sikwazi ukubona ngamehlo ezulu amaphutha ethu. Ngoba silibandla Nkosi elikhukhumele eliphakeme asiziboni amaphutha ethu. Inkinga nje Nkosi yileyo. Ngicela kakhulu Nkosi usincede sibone onke amaphutha ethu. Ngicela Nkosi usincede sonke, wonke umuntu obukele umncede Nkosi azihlolisise. Uma ngaba kukhona noba yintoni Nkosi ayigodlile umuntu Nkosi kuwe, isono esigodliwe, ngiyacela Nkosi ubaphe abantwana bakho abazobe bebukela Nkosi nasezinkundleni zokuxhumana nako-YouTube. Baphe amandla nje Nkosi abantwana bakho ukuhlukana nakho konke Nkosi yesizwe. Siphe sonke Nkosi amandla, siyakudinga. Ngicela konke ngegama elihle likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen.
And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be